kufuneka kwamukele umnumzana Mbeki ukuthi abantu baseNingizimu Afrika abakwazi ukuba yithutha bonke ngamafupha akakwazi ukubhala nje into ayiqashisa athi inhlangano yakhe kanti ukhuluma nathi. Lokho ngikusho ngoba udaba lomhlaba lapha eNingizimu Afrika akulona udaba lwe-ANC, akulona udaba lwe-PAC, akulona udaba le-AZAP, akulona udaba le-IFP noma le-DA. Udaba labantu baseNingizimu Afrika kakhulukazi abohlanga. uKhongolose lo wathi umuqanja waqanjwa amafelankosi namakhosi elela umhlaba. Ngakho abangathi mabekhuluma abantu abanjengomnumzana Mbeki bakhulume ngathi bonke ubuhlakani nodaba lomhlaba into kaKhongolose noma into yakhe. Asingeneni ke into ayibhalile. Into ayibhalile kumnumzana Mbeki ugile ngimkhuba engaqali. Okokuqala indlela enze ngayo ibe ubunuku nobuvaka. Ngoba umengameli wezwe umnumzana Ramaphosa ubehambile enhlanganweni yezizwe eyomela iNingizimu Afrika. Phakathi kokunye bezokukhuluma udaba lomhlaba oluthinta amazwe angaphandle ngoba yiwona buyatshala imali eNingizimu Afrika. Ukuthi ke kuthi ngaleli langa umnumzana wezwe eyokhuluma nabantu bomhlaba bese wayemengameli owahluleka ngesikhathi sakhe ukulungisa udaba lomhlaba bese qhamuka nesethulo wabhala into ayiphutshuzela kuyindaba yena bese ethi iphutshukile into egxeka umengameli lo wezwe nomengameli weqembu lakhe ibe ubuvaka le nto itshengise ukuthi umnumzana Mbeki uyathanda ukubukwa, uyathanda ukuvela njengomuntu owehlukile. Yini enza athande lokhu na? Ingoba abantu bawakhongolose benza inkinga esikapakela nathi esiwumphakathi. Into yokuthi bamthathe njengomuntu othi umekhuluma wonke umuntu kuthiwa kukhuluma ke isihlakaniphi ngoba kulela dokode lakhe esizokwazi ukulifaka lapha enkundleni yokuxhumana abalibuka abohlanga. Ubheke ukhuluma into ethi lenkulumo yakhona yokubuyiswa komhlaba inkulumo eyobuhlanga, inkulumo ezothathela abelungu umhlaba inike abohlanga. Uze athi inhlangano le yakhe iAfrican National Congress akuyona inhlangano yabohlanga kodwa inhlangano yazo zonke inhlanga. Yiko ngithe eqaleni indaba yakhe ke leyo uma ekholwa yilokho kulungile kodwa akangathuma esilwa zinkulumo zangaphakathi eqembini ngoba utshengisa ungalihlonisa iqembu lakhe akade likhuluma ngale ndaba wangayihlonipha nomengameli okufune ngabe uma benenkinga ayeqembini lakhe athi cha nanku wamubona. Abukho ubufakazi bokuthi ube waya ebranchini yakhe wayoxoxa ukuthi hayi mina njengoMbeki ngibona kanje. Akukho ubufakazi bokuthi kwakhuluma nomengameli wathi yena ubona kanje. Lokho ukuthi bese ekhipha idokodo athi ulikhipha njengomnumzana Mbeki inhlangano yakhe iMbeki Foundation itshengisa ubuvaka bokuthi akafuni ukuyoncintisana nemicabango nabantu baseNingizimu Afrika, akafuni ukuyoncintisana nemicabango nabantu beqembu lakhe ukuze umcabango wakhe phela nawo ukwazi ukufaka esikalini bakhulume ngawo. Kodwa kumqoka kakhulu kuleyidokodo ukuthi umnumzana Mbeki akalikhuluma iqiniso. Kunezinto ayikhulumayo enza engazi ukuthi zamane zazenzekela. Isibonelo nje ukhuluma nge-Freedom Charter athi ilona dokodo kufuneke ngabe uma sikhuluma indaba yomhlaba sibuke kulona thina abantu baseNingizimu Afrika noma amalungu kaKhongolose abuke kulona. Akasho lutho umnumzana Mbeki ngomqulu ka-1943 mhla kushintshwa i-Native Congress Constitution lena kusuka ukuthi i-ANC yaqala i-South African Native Congress esishintsha yaba i-African National Congress. Akasho ukuthi yini yenza bashintsha kanjalo laba beshintsha. Yilo ngithi ke umholi ofuna ukukhuluma nathi njengoNingizimu Afrika khuluma iqiniso ngeke akufihle okunye akaba okungathi mangase akuveze kuphikisane nalento yakhe ayikhulumayo engenza umqondo musu uyifunde yonke. Okwesibili akakhulumi ngomqulu wayo ANC obizwa ukuthi African Claim ka-1943 kodwa kakhulukazi akakhulumi nge-Program of Action ka-1949 yayi ANC. Lamadokodo wonke dadewethu ngizozama ngawo zonke indlela ukuthi namhlanje ke ngiwafake lapha enkundleni zokuxhumana bayibukele bona bohlaka ngifake nayo lo mbhalo kaMnumzana Mbeki ngoba ingozi yalo mbhalo ma singakhulumi ngawo njengamanye eNingizimu Afrika. Umbeki ufuna ukushintsha noma ukuguqula umzabalazo wethu awenze ibhola
into athanda ukuthi yena la ehleli khona mehleli yedwa ayicabange bese iphupha acabanga ukuthi akubona into ka-ANC ne-ANC nayingalenzi iphutha akuyona into kaMbeki akuyona into ka-DA kodwa yinto yabohlanga owami-ke umbono ekugcineni uthi sesifikile isikhathi ngiyakuphinda lokhu dadewethu uma uzokhumbula sengikusho kwesibili okwesithathu lokho namhlanje ingozi abohlanga abangayenza bazenzele yona nezizukulwane ukuthi bayekela amaqembu ezepolitiki benze lento emqoka kangaka okuthiwa umhlaba kube into nje yokukhankasa nento yokuyinweba nento yokuveza ukuthi uhlakaniphe kangakanani bayeke ukuyithatha bathi hey maqembu ezepolitiki baholi bezepolitiki ayeluswe yithi abalikazi bayo phakathi kwenu ofuna ukuhamba nathi siyomvotela ofuna ukuhamba nathi siyokhuluma naye kodwa uphikisana nathi siyoba ngaphesheya ngoba ingozi yokushiyela lento kumaqembu ezepolitiki uvuka abantu banjengoMbeki uthi uMbeki kuleli phepha lakhe isimangalisi uthi uhulumeni wabohlanga uhlulekile ukulungisa udaba lomhlaba eminyakeni engama-20 akasasho uMbeki ukuthi wayebuphi yena ngoba uMbeki uyena owayephethe lelizwe uMandela kwakuwukusho nje ukuthi umengameli akaze abe umengameli uMandela wayemuhle nje lapho ehamba esikhulumela kubantu bomhlaba kodwa umuntu wayephethe intambo umnumzana uMbeki ukuthi kakhuluma ukuthi bonke abanye abahlukelelekile angayibali yena esikule nkinga esikuyona lithe lami uMbeki umelalele bekufuneka usilinde emzizi sife bese uqoqa lengane yami yakho ngoba thina sinasi ufakazi lokuthi wena okwathi abohlanga beqhamuke nohlelo ekuthiwa iRDP beqhamukele nabo wena mzizi wahamba washintsha wafaka ugiya sikule nyaka esikuyona kungenxa yakho ngoba wena wafaka igiya yaphela imisebenzi wafaka igiya asinamhlaba namhlanje ngakho uzobuya ke usuthi abanye abantu awuyona umholo neqiniso phumela obala ukhulume nathi njengabohlanga uMbeki akayeke ukubhala akeze lapha emaholo akeze lapha ezitenda amazositshela lokho asitshena kona yiko ngithi wenza iphuthu umzizi kufuneka silinde sife angakhulumi lento ngoba siyalazi iqiniso. Emva kokubonakala kukaThabo Mbeki owayengumongameli wase-South Africa sekuvuke le nkulumo kaNhlanhla Mtaka ongumhlaziyi wepolitiki ozimele. Umbono wami uthi mhlazane abohlanga bawazi amandla abo inkinga zabo zepolitiki nezomnotho ziyophela umbono wami loyo. Mangikhuluma ngabohlanga ngikhulumi ngaloko uhulumeni athi abamnyama abuyafake namandiya abuyafake namashayina ngikhuluma nje ngabohlanga. Umlando waseNingizimu Afrika uyasivezela ukuthi alukho usuku nobusuku la sake saba yidlazana khona sasihlala esibaningi njalo kodwa futhi umlando waseNingizimu Afrika uyasivezela ukuthi selokhu kwathi inhloso siphethwe yidlazana umbuzo uthi kungani abantu abaningi kangaka abantu okuyibona bangena emathwini omhlaba bamba igolide okuyibona baqala ibhizinisi lokuqala labohlanga lokushayela amatekisi okuyibona bavuka kusemnyama emzini yawise babuye sekumnyama emsebenzini okuyiningi bangabi nalutho kungani abantu abayiningi imfundo yabo imigaqo yabo ugesi namanzi bangawatholi kodwa abayidlanzana ezweni kugeleze konke lokhu kube kuhle konke kungani uma izingane zabo zigayiswa zimoto zihlongulwa ngabantu zijutshulwa ngabantu bangafiki omengameli bangafiki ondunankulu bangafika abaholi kodwa uma kuye kwasezedlanzana kwahle kulezedlanzana kuma yonke into bonke omengameli nabaholi baphambana emzini yalabo bantu lokho kulula usho ukuthi labo abayidlanzana bayawazi amandla bayakwazi ukuthi uma sekudwebe umuqa bazi ukuthi kuyogijima wasana kwaye kwakhona isikhathi lapha eNingizimu Afrika dadewethu la khona abelungu la sebekhathele ukuphathwa umuntu abangafuni ukuthi amphathe bagcwala umgaqo kwathola ukuthi kodwa namhlanje uma iningi likhuluma ngomhlaba akekho ugcwala umgaqo lokho kukutshena ukuthi kuze abantu abaningi ezweni bakwazi ukumphatha bakwazi ukunaka kufuneke baqonde amandla abanawo ngoba abohlanga eNingizimu Afrika njengoba ngisho nje abakazi babe yidlanzana futhi ngeke babe yidlanzana ngisho kuvotwa amaqembu wonke ngishabelungu ngishawa amandiya uma ngaba khona abheke ukuthi ivoti labohlanga liyangaphi kodwa inkinga ekhona ukuthi abohlanga bona kabazi ukuthi amandla abo aphelele ingakho njalo uma kufuneka kukhulunywe into ezithinta abohlanga uyaxoxwa
dadewethu kuney'ndawo zabelungu okwakungamahlele kungamahlathi namhlanje sengamadolobha esikhathini lesini esiyeminyaka emibili emhlanu kodwa kunamalokishi kuney'ndawo zasemakhaya ezahlupheka lokhu singakazalwa nathi namhlanje senjalo kusanomgaqo ongekho kusanesibhedlela esingekho kusanomtholampilo ongekho ingoba laba abancane ngezibalo bayawazi amandla uma usomatekisi bakithi bewazi amandla bayopheza ukubelalela kukhulunywa ngomnotho wabo bengekho bona kodwa bese betshena ukuthi umnotho wabo uphathwe kanjani kukhaswe amabhasi afika izolo uhulumeni kuye kwamatekisi afike ukuthanga angumnotho wethu uma beyindaba ohlanga bewazi amandla bayokwazi ukuthi mhlabayeka ukubhalisa izinto ezijivaza ububona babhala izinto ezifundisa ububona basakaza izinto ezifundisa ububona ezikhambisa ububona bayeke ukusakaza izinto ezijivaza ububona bayobe sebewazi amandla omhlaba abohlanga bazamandla abo osopolitiki bethu bazokwazi ukuthi uma sebeParliament banamandla bangadlala abantu kuyasiphoqa kuyasilulaza kuyasijivaza uthi njalo uma sifunda idlanzana malenza ubugebengu liqala londleni nabaholi bethu kube yini enidlayo mhlabe banjiwe bese beniphalasa ukuthi nibakhulu ngaka nje nadla amathabo yiko ngithi mhlanaza amandleni mhlasaza amandlethu siyokwazi ukuthi esikufunayo ngeke sikulalele ngenxa yosopolitiki isibonelo umhlaba abohlanga abawudingi ngoba kusho ANC noma kusho EFF amandla abo kufuneka abatshene ukuthi ngisho lamaqembu omabili angavuka ekuseni kade ngasabanika umhlaba akuwona vese kufuneka abanike umhlaba abohlanga kufuneka bafune umhlaba yiko ngithi mhlanaza amandleni ngiyokwazi ukuthi inkolo yenu imqoka nayo bangabi dadewethu sithi masingene ezitolo kuthiwa uhalala sisho ukuthi kubi ngoba phela inkolo yabo la kodwa ubani wakwasibuza ukuthi siyathanda yini ukudla uhalala into esikhofuza ukudla kuthiwa uhalala abantu bafaka inkolo yabo thina ngoba amandlethu asikusho ukuthi thake nathi sinale lethi isike singawuhala yiko ngithi ngoba siwazi amandlethu sihambe sidla sihambe siphathwa sihambe sitshena ngoba siwazi amandla okugcina mhlaba ohlanga bazamandla bayoyilungisa lento yokuthi njalo makuphela ugesi endaweni zabohlanga koMashiko Chesterville konongoma nako zonke indawo kuphela izinsuku ezintathu ngekho nje umuntu oyedwa othi siyaxolisa ukuthi ukudla kwenu kubolile noma ngabe uncebe itshana kodwa ma kuyindawo zabantu laba bayidlanzane ugesi uphela manje ubuye manje baxolisa eliphathi manje mhlaba ohlanga wazamandla